uNkulunkulu ufiselela bonke abantu basindiswe. Usilandele lokho la silande khona bantwana bakaNkulunkulu. Ishili incekukazi la ukuthi singabalikazi la ekhaya asibona abahambi besonto. Sonke sizokwenziwa sibe ngofakazi bakaJesu. Haleluya. Sonke sizokwenziwa ngeke umuntu ozozizwa babuyele ekhaya. Mawusenza kanjalo uNkulunkulu akusize egameni likaJesu. Bathi ukuza kwakhe isonto nesonto kumele iqala ngithi impilo yakho lapha ku-mature believer kumele ishintshe. Ubone hayibo kuyashintsha. Hayibo sengiphelele manje. Bese uNkulunkulu azokwazi ukusebenzisa. Hallelujah. Okwesithathu, we must understand how to sort out the fishes we have caught. Sifundisiwe ukudoba, uyakwazi ukudoba ukushumayela. Awushumayeli nje ngama feelings. Usubona ubani ngenxa ukuthi wena uyesontweni hayi akhona nje abangasonto asikaze sibabone yakwenziwa kanjalo umntaka baba. Shumayela ngothando. Shumayela ngothando inhloso ukumkhombisa uNkulunkulu lo muntu akusikona umenza abe intwana encanyana. Sazo kwesibili, we must understand the kind of fish we are fishing. Abantu abafani. Kwesinye isikhathi moya ngcwele uzokuthumela emntwini onemali wena unamali ubroke. Ngeke ufike lapha hayi uLazaro nesicebi kwenziwa kanjalo. Why nemali yonke isicebu uLazaro yedla imvuthuluka kodwa mntaka baba ekufeni wama wahlala esifubeni sika-Abraham namanga ijelasi ephushayo ngelo vangeli. Akusumoya engcwele ijelasi yakho yokuthi ubroke. Awumrepresenti kahle uJesu. Kodwa kumele ufike loya muntu uthi hey baba mama yazi influence ongaba nayo ebantwini ngoba unemali engaka mawuthi uJesu nje uyaphila. Kukodwa lokho abantu bazokwenza ukuthi bakulalele. uNkulunkulu akakusebenzisa ngendlela ebangalisayo. Uzokucabangisisa lo muntu athi wow. Because nabo sebelindele ukuthi vele amakhono ayabagxeka. Noma ngaba nemali yonke njalo base sibona umuntu omenge ngqoqoqo. Eqala ukufika esontweni sizozwa senzoshunyela ngemali ukuthi ukurich. Thiwa ikameli ngelingene enalitini uzozwa lelo vangeli epulpitini. Noma ngane mali yonke hey bazofish. Kodwa lokho ukwazi mntaka baba mawusudlulile lapha ku maturity. Mawusukhulile umoya ngcono uzolokho etrainer ekumolda ekwenzisisa ngoba uyazi ukuthi awumele misrepresent umkhangise kabe ebantwini. Kodwa ngeke akubambe ingakho amanye amakhono ayaqashinga engakavunyelwa ukuthi awayofakaza umbone umuntu ayofakaza ubone wonkeke labaphutha kuye akarepresenteki kahle uJesu. Baze bamnyanya abantu uJesu athi hayi lo Jesu wenamba naye. Yini uqashingile ungakabi method ungakafaneleki wayoshumayela. Indlela elula yokushumayela ukuthi ibuke eqala wena. Ukuthi usadinga uNkulunkulu akusize. Makusekhona la mele akusize khona vala umlomo mntaka baba. Ungasho lutho. Makusekhona nje la uNkulunkulu mele akusize khona vala umlomo. Ungasho lutho. Ngoba uzomrepresenta kabi uNkulunkulu. Awukho mnene uzosoleka. Awukho mnene. Mele si understand we must understand how to sort out the fishes we have caught. Abantu sesibazuzile ngokuhlanipha kwamoya engcwele abafundiswa ngendlela efanayo ngoba babuye empilweni ezihlukahlukene. Abanye bashiwa abazali babaza abazali babo, abanye badlwengula, abanye bayahlupheka. Ngeke ubafundise ngendlela eyodwa. Mele wazi ukuthi lo fish lo ngizomcwengisisa kanje. Kubiza ukuthi wazi uNkulunkulu. Akubiza ukuthi wazi amavesi amakhulu. The reference sithola Matthew 13 verse 47 to 48. Matthew 13 verse 47 to 48 lithi iBhayibheli,
futhi umbuso wezulu ufana nenetha elaphonto elande la lihlanganisa zonke izinhlobo. Verse 48 lithe seligcwele balidonsela ogwini bahlala phansi babuthela ezinhle ezitsheni kepha ezimbi bazilahla. Noma uNkulunkulu engabalahlile abantu ababi, but la sithola umqondo wokuthi zahlukaniswa. Hallelujah. Amen. Shuthi la inkosi uJesu ayiveza ukwahlulela kokugcina esikhathini sokugcina, but umqondo icontent yethu ukuthi kumele uzazi izinhlanzi ukuyihlukanisa. Hallelujah. Ingena lapho ke kuMama Lindo abelusi. Mawuphiwelela usosipho sokulusa uzokwazi ukuthutha abantu ngokwendlela yabo. Umuntu uphitha ngendlela akhule ngayo uyakwazi ukumbona. Okay, ubantu vele ngathi inhlonipho akaphiwanga, ngizomthola indlela yokuthi ngimfundise inhlonipho. Hayi bantwana vele akalaleli uphakeme kakhulu nezinto ngizothola indlela. Sengena igift ke lapha kusangena ukwazi ngena igift ukuthi uNkulunkulu ugcobile yini, ugcobile yini, asasizona ulwazi ngoba kumele kuvuka ugcobo lokufundisa ukuthi ubani uzomhola kanjani. Mayibonge inkosi. Haleluya. Sithe koqala kumele ukwazi ukudoba abantu, kumele ukwazi ukufundisa abantu nokushumayela. Okwesibili kumele uzazi inhlanzi abantu oshumayela kubo. Okubhlungu ezinkonzweni esikhathini esiningi khona abantu abaswele, abekho abantu abanemali. Angazi why khona abantu abaswele kakhulu, ngicabanga yibe sibaqinelayo kalula. Ngoba uhlupheka nje ingoba uNkulunkulu awumfundi, of which is not right. Why singaye icebini abantwana abayicebi namabhizinisi? Kodwa uNkulunkulu usemsebenzini. Haleluya. Khona abavusayo, mina nawe loyo. Khona abavusayo. Endlini kaNkulunkulu kuzoba khona abaswele bese bayaceba. Kube khona abacebile bese bayalingana nabaswele. Ngeke sithathele abantu abaswele, amakholwa ayathathela kakhulu. Kodwa khona amakholwa uNkulunkulu awenzayo mina nawe azokwazi ukushumayela ivangeli kwabaswele nabangaswele abacebile. Angazi noma ukhona wena mntaka, mhlawumbe ngiyakufaka nje awufuni. Yimina loya ngazi wena. Haleluya. Ikuphika okulindelekile bese siye emkhulekweni ukuze lenzeke lelo cebo likaNkulunkulu leyinhlanzi abantu bakhe. 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Ncwadi yokuqala yabaseKorinte isahluko 4 verse 2 lithi iBhayibheli, futhi ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Excuse me, futhi ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Moreover, it is required for stewards that a man be found faithful, afunyanwe ekholekile. Mawusukholekile, mawusufaithful, ukholekile, usuthembekile, umoya engcwele uzokwenza ukuthi hambe odoba abantu ngomdala babo. Uthembeka kumoya engcwele. Manje umoya engcwele yenza ukuthi lokho kuthembeka lokho kade sifundisa ngakho izolo ngomsaka kaJehova ngencekukazi, zonke lezo zinto mawuthembeke kuzo uyakhula kuNkulunkulu bese akuthemba ngemphefumulo yabantu bakhe. Futhi ke kufuneka kubaphathi mawuthi umphathi wefihlakalo kumele kubonakale ngefaithfulness yakho ukuthi uthembekile emyalweni kaNkulunkulu kumoya engcwele. Uyahluka, awusho ukuthi uhlukile, uyahluka, utshelwa yithini ukuthi uhlukile. Awumi phambi kwabantu mina ngihlukile ngazana noJesu. Cha. Awumazi uJesu. Abazana noJesu bayalandela because bafana nani nendle yakhiwe phezulu kwentaba. Ingesitheke. Imele yona ingesitheke. Kulindelekile ke nakuthina mntaka baba ukuthi sithembeke.
Mawungathembeki dlala inhliziyo yakho mntaka baba kulokho okukuhlulayo. Ungubaba ngithi uyasikhathalela ngasibalela amacala ethu. Kodwa uthe abamlambele nabamomele ibona abanika ukulunga. Ongakalambi ungakomi kuzothatha isikhathi ke mntaka baba ukuthi ukulunga ukuthola. Shothi thina singakhulekela mawungakathembeki ukuthi Jehova vusa ihanga vusa ukuthi ngikulambele. Ngilambele ukulunga ngikomele. Mayibonge Inkosi. Okwesibili okulindelekile kithi ukuze lesifiso sikaNkulunkulu ukuthi afikelele ebantwini bakhe abangakasindiswa sisebenzise 1 Corinthians chapter 4 verse 20. Incwadi eyodwa kodwa sijampela ku20. 1 Corinthians chapter 4 verse 20 lithi iBhayibheli ngokuba umbuso kaNkulunkulu awuyingezwi, oh my God, kepha ngamandla. Ngokuba umbuso kaNkulunkulu awuyingezwi, awuyi ngokushumayela kakhulu, ufundisa kakhulu, uya ngamandla. Kumele kubonakala amandla kaNkulunkulu empilweni yakho. For the kingdom of God is not in weight but in power. Oh my goodness. In power. In power. Yazi amandla mayisehlile adida wena kweyakho impilo. Celebrate ukuthembeka kukaNkulunkulu, his faithfulness, his mercy and grace. Unyaka wesithathu ngoba masikhumbula 3 years wethu kade singasiyona into esiyona. Ngoba bekukhona amandla kaNkulunkulu. Khona amandla kaNkulunkulu asiguqulayo. Indlela besicabanga ngayo ayifani namanje, indlela besikhuluma ngayo, indlela besiphila ngayo ayifani, because amandla kaNkulunkulu yiwo akhulumile empilweni zethu. Nasempilweni zabantu bakhe mntaka baba kusiwona amagama asokhuluma ngawo. But mele babona amandla. Mele babona amandla. Oh, there is a generation, oh my God, of which God is raising. Khona izizukulwane uNkulunkulu azivusayo. Esigcina amandla. Esingekho eloquent ekhulumeni eshumayeleni kakhulu. Kuyobonakala ngamandla. Oh Jesus. Asimrepresentanga kahle mntaka baba uNkulunkulu wethu. Sikhulume kakhulu kodwa ukwenza kwafishane. Asiwalking in the talk, isithoke kakhulu sangayiwalk. Kade sekumele sithule manje. Kuyasibiza ukuthi sithule until sigcwala amandla. Until sigcwala amandla. Amandla azoyikhulumela, oh my God. Uzothi ufike emsebenzini kuyikhulumele. Okade kubekiwe kunjani kuyikhulumele baze bakubuza ukuthi uhamba phi kanti wena. Khuluma amandla. Omakhelwane kuzoyikhulumela einganeni zakho, uzoyikhulumela ezakhe ingane kanti hayibo ingilosi yini, cha amandla. Khuluma amandla, khuluma amandla, khuluma amandla. Siyawadinga amandla mntaka baba, sikhulume kakhulu, shumayelile kakhulu singanamandla. Ukuyithoba sibuyele kuye sithi baba sesifuna ukuthi sikurepresente kangcono manje. Siyathoba phambi kobuso bakho senzisise ngoba uthe sikulandela uzosenza abadobi bese sibathiswa amandla. Tarry in Jerusalem until you are endued with power. Hlalani eJerusalem nize nambathiswe amandla. Sidinga amandla, sidinga amandla. Sidinga amandla. Ayabiza amandla mntaka baba. Abiza ukuthi ufe usuku nosuku. Kuvuka lokha kwazi kakhulu ngcono kwakho yini ilento oyithandayo ufe kuyo. Nemo ufa kuyo ukukhula amandla. Nemo ufa ebambukweni ezonweni zakho kubuthakathaka bakho ukukhula amandla. Khula amandla, khula amandla. Ajabula amazulu sesimtholile emhlabeni ezosirepresenta. Asindisa abantu bami. Ajabula uNkulunkulu. uNkulunkulu unamandla wonke mntaka baba ukusindisa impilo zabantu kodwa udinga izitsha azoyisebenzisa. Isivande esikhulu. Ingakho umakhelwane wakhe engekho la. Yababongela okukhona umakhelwane baba usho ukuthi barepresenta kahle uNkulunkulu. Isivande esikhulu. Osebenza nabo abekho la because bakwazi kangcono. Ekhaya uphila nabo abekho la because bakwazi kangcono. Sikhulume kakhulu umbuso wezulu akusiwo nokukhuluma wamandla. Mele bafakaze ekhaya bathe cha ususindisiwe.
indlela owenza ngayo uthando lwakho kusibekezelele ukukhuluma kahle uyaphumelela unjani yini amandla